NoSiyanda Maphumulo. Bhasopa, bhasopa, bhasopa ngaliwe, bhasopa mlaleli, bhasopa kunanhliziyo. Bhasopa ngidiniwe kahle kakhulu. Phela mawusakaza fanele uhlale uthi nje kahle kakhulu ngisho kungekho kuhle. Fanele uhlale usmile, uhlale uhleka ngisho nje ungekho right. Ngizokutshela nje ukuthi ngaliwe kodwa nje angikho right, kodwa nje ngisathi kahle kakhulu. Hlala nami nje la ku Radio Gonzo 0.5 FM. Ingakho ngidlala uDJ Lace, yazi yamnandi ingoma, ngeke uzosho ukuthi yokuhlukana. Yazi yamnandi ingoma, mawuthanda ungashada ngayo. Yazi kuyahlukana la kodwa ngathi kuyahlanganwa. Bazi bahlukana kamnandi abantu, ngathi ungazokikiza uthi kwakuhle kwethu. Bazi bahlukana kamnandi abantu, ngathi ungazuthi yayinhle into yengane. Ayidingoniwe, ngathi ungazuthi nime nje. La uDJ Lace uthi nje uhambe kahle. Uthi into engizoyithatha ama memories. Iyona into engizohamba nayo, ngizohamba nenswebu. Uyazi abantu masebethanda kakhulu bagcina sebefana. Uthi nje into engizohamba nayo, ngizohamba nenswebu yakho. Uthi iyona ke nje into engizosala nayo. Ngizobamba inswebu. Hayi wena ubuzothi wazosimosha isikhathi sami, wamosha nemali yami. Le mali esengiyisebenzise kwena ngabe sengakhe umuzi, ngabe sengakhe indlu. Kunini ngikwenza ikhanda imali ema-blocks. Sengikhiphe ngakukhipha, uhamba udla usimende wami, udla i-material. Sengathi ngakukhinqa lezo yipikili. Ususuthi roof usuyahamba. Sengathi ngakubinda lolo donga. Suthu gadas. Bitter. Cha. DJ Lace uthi nje sengathi ungahamba kahle. Futhi uyabona indlela abahlukana ngayo la ukuthi ine step phakathi. With me. Bahlukana ukuhlukana okuhlelekile, ukuhlukana okune step, ukuhlukana okurehesiwe. Uyezwa nje bashaya istep, omunye ushona le, wena wabona emshadweni, omunye ushona le ephinde ebuye. Kodwa lana umehluko ukuthi abasabuyi, umuntu ushona le aze yoshona. Yazi bazi bahlukana kahle abantu, kwazi kwaba sengathi nje nawe wazi wakufisa nje ukuhlukana, uthi yazi ngathi nami ngingathola nje umuntu engizohlukana naye. I'm sure manje khona nje ikhaphu elalele eshoyo nje naye ukuthi yazi I'm inspired. Ethi baby kanti thina sihlukana nini? Naba abantu behlukana. Nakho sala. No baby, come on. We've been together for like 10 years now. And now khona abantu abahlukane in 1 month, 1 week, 1 day. Thina sihlulwa yini? And I wish you joy. No, come on baby, come on. We need to grow up but above all, and grow apart. I wish you love. We need to explore, try new things. You know how adventurous I am. Always love you. Fanele sikiphethile la DJ Lace. Sihlukane nje nathi once, sibone sizwe. Ngathi mnandi lento. It's risky, I know, but life is all about risk. I can't wait to change my status on Facebook. Get divorced. Get broke up. I can't wait to accommodate my enemies. Come on, baby. Yeah, isikhathi manje emsakazweni wakho Radio Gonzo 0.5 FM, isikhathi sokuhlukana. Isikhathi sokuthi nginale, isikhathi sokuthi nginilaxaze. Isikhathi sokuthi nje ngiyiphume. Ya, nginishiya kanjalo ke naye uDJ Lace. Nisale kanjalo ke nje, imina o-wrong. Nike nabekezela, nahlala nami, akekho umuntu okwazi ukuhlala nami. Nihlale nje nami 3 hours wonke. Ngiyanivuma ni strong. Ngithi nje qinqi, ngithi nje shinqi.